Yazi ngithi ake ngizame nami ukuba ngixoxe inganekwane bese shonile nelanga. Ithi le ndaba wesuka sukela. Kwakukhona u-Ababnili. Kwathi ngelinye ilanga ehla enyuka endaweni engenamkhawulo. Wathi, Ake ngenze umuntu ngokuwumfanekiso engiwucabangile okungowami ngokuthanda kwami ngesikhathi sami naye uzoba ngowami phakathi kuzo zonke izinto zami. Hhayi. Ahambe-ke ubabinile ehle enyuka kule ndawo engenamkhawulo egcwele izinto zakhe. Afike kwenye yezimbulunga eziligugu kuye wathi kungakuhle ukuthi ngimakhele kule ndawo aphinde abe umsinsi wayo afane nenhlabathi yayo. Hhayi ehleleke khona kule ndawo ingenamanzi, ingenazihlahla, ingenalutho, kuwutwa lodwa. Ubesethi hhayi akunankinga le ndawo izomfanela kepha ngizodinga ukuba ngihlobise ngiyenze ibe yikhaya. So wasuka-ke ubaba Mineli watshela-ke uDwa ukuba luhleleke wabe eselanda amanzi endaweni engeke ngikwazi ukunixoxela yona wawaletha la kule ndawo aseyikhethile. Wabe eselanda futhi umlilo ovutha ongunaphakade wawubeka buqamama ukuze kulethe ukukhanya nokufudumala kule ndawo. Hhayi mase kuhlele lokho wasethi angihlobise ibe yinhle. So wasetshela amanzi nodwa ukuba makwenze le ndawo ihlobiseke. Zabaqhamuka kanjalo-ke izitshalo. Maqeda lapho usethi kodwa lo muntu uma ngimakha kuzofanele ahlale endaweni enezinye futhi izilwane. Wasethi umanzi nodwa Ake nenze imfuyo ezohamba phezu kwale nhlabathi ukuze umuntu wami angabi nesithukuthezi. Okay. So zaqhamuka kanjalo-ke izidalwa ezizilwane ngezigaba izigaba zazo ezahlukene. Hhayi masithi okay, hhayi ngicabanga ukuthi sekukahle. Ake ngimakhe-ke lo muntu. Wabe esemakha-ke umuntu wakhe njengomfanekiso okucatshangwe kuye ukuze aphelelise wamakha ukuba abe mbaxambili kwaba owesifazane nowesilisa. Waphinde futhi wakha abanye futhi ngokwahlukana kwenhlabathi nodwa ngoba amanzi nodwa athola ukuthi udu alufani ngendlela ngey'ndawo ezahlukene. So uma ethi udwa namanzi alakhe lo muntu afane nenhlabathi kuyothi la inhlabathi ibovu khona ukhandeka umuntu wakhona ngokwahlukana kwabo uthole ukuthi mayakha labantu kwagcina kwabantu abahlukene ngey'gaba ezine njengokuhlukana kwezinhlabathi kukune. Inhlabathi iba mnyama, ibe bovu, ibe mhlophe, iphinde ibe phuzi. So abakhe labantu aba uzoba yisishiyagalombili wababeka ngokwahlukana kwabo ey'ndaweni zabo. Uthe uma eqeda usethi hhayi-ke ngizobe sengibafaka umoya wami ukuze bangasuki kimi babe ngabami. Okay. Uthe mayehamba ebuka wathi ake ngithi kulo wesilisa angimthathi ngiyomfundisa amthathe amfundise yonke izinto afuna ukuba azenze azigcine wambeka endaweni ekhethekile lapho ehlezi yedwa khona efundisa ahambe njalo uyahamba aphinde abuye azombheka ukuthi kusahamba ngakho yini ukuze atshale inhlansi yokuhlakanipha kuye. So lento ihamba ngokuthi umuntu wayelungiselelwa ukuba akwazi ukuthwala inhlansi yokuhlakanipha ukwazi. Hhayi, kanjalo nowesifazane ngale naye ubeke endaweni yakhe ekhethekileyo. So bahlukana kanjalo abafazi nabandoda. Kuhamba ngesikhathi esaye kwenye insimu kulo okhandeke kuqala wafana nenhlabathi le emnyama. Kucathame enye indoda ekuthiwa uNkulunkulu, God. Inyonyobe le ndoda ifice hawu lesidalwa sihlezi sodwa la. U-Ababineli wenzani kule ndawo? Okay. Hhayi, esethi okay, ngizohlala ngilinde ngibuke. So iyabuka le ndoda njalo ababenile yafika. Kube khona izinto ayikhulumayo nale ndoda, phinde ahambe. Njalo njalo njalo. Okay. Manje u-Ababinile akanankinga ngoba phela uyazi ukuthi zonke izinto zakhe ngezakhe. Nale ndoda uNkulunkulu nje ibihlezi ibukela nje kufanele ngoba phela nayo ingumuntu wakhe. Izothamela imisebenzi ka-Ababnili. Akukho nkinga. Hhayi, uthi uGod mayebuka athi eh le ndoda thina ayisasinakile izidalwa zokuqala. Engathi siyithanda laba kakhulu. Mm. Hhayi ngizoyikhombisa. Uthe uma ehamba ababineli wangena uNkulunkulu God. Ayifakele ukulala ihonqa le ndoda eyisidala sokuqala. Ithe uma ilele wasethatha isempuli emzimbeni wayo. Thathe le sempuli wagrafta ukuba akhande umfanekiso wayo. So athathe le sampuli ahambe ayokwakha umuntu owaba owesifazane. Uma emakhala umuntu wesifazane phinde futhi ahambe angithi ababineli wazi ukuthi lo akabonanga naye lo kade lele uphaphame akazange ezwe lutho so mayebuya lo esehambile ababineli abuye sebuya nalo mfazi Mayebuya sebuya nalo mfazi lo. Amlethe kule ndoda le. Isidalwa sokuqala nje. Nangu umfazi wakho. Ngikulethele yena. Mthathe umenzo wakho. Xakeke manje le ndoda kodwa manje futhi ingaqondi kusho ukuthi ngabe obaba Binili usebonile yini ukuthi unesithukuthezi. Hhayi, kulungile-ke. Ahlale nomfazi lo kuze kufika la ekutheni sebazana khona. Hhayi bazane-ke. Hawu, abuye ababinini evela kulaba abanye abayitelo zakhe. Hawu. Muntu ngoba ngikubekela uwedwa. Lona akuvelaphi? Hawu. Umthathaphi lo mfazi ngoba engikwakhele yena angakamlethi. Bese embhekisisa kwaba benilabona ukuthi umoya wakhe awusekho kule kule muntu wakhe. Ngoba phela umuntu lo usekhishwe isicubu akasaphelele. Konke okuka ababinile kuphelele. Manje mangasaphelele akusisiko kwakhe. Wasethi ayi ngcono-ke ubuyele lapha kule ndawo enginakhele yona. Hlale naye lo mfazi wakho engingamazi ukuthi umthathephi. Niyobuya kimi mhla naphelela ngendlela engangikudale ngayo.